أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mawukhuluma ngathi voice phamhla phezulu ne right قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. الله أكبر. Sengathi Allah angasivikela sonke kusathane ongathandwa noqalekisiweyo egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sisaqhubeka nokuprovela abantu ukuthi uYeshua noma uJesu wayengeyena uNkulunkulu kodwa wayeyisithunywa sikaNkulunkulu. Sikuprova lokho ngeQuran, sikuprove nangeBhayibheli. Ngoba mangifunda iQuran yodwa abanye bazothi iQuran amakoporosho, into zama-Arab, into zamakula basho kanjalo. Angazi ke neBhayibheli ukuthi nalo bazothi liyini ke lona. Kodwa sizongena ke eBhayibhelini ukuthi beze ukuthi lento esifunda la kuQuran naseBhayibhelini iwubufakazi ikhona. Ngivule la Suratul Maryam chapter 19 of the Holy Quran from verse 30. Allahu Akbar. Uthi Allah besaphikisana noMaria umama kaJesu bemthuka bekhuluma konke abakuthandayo ngaye ngoba bembona eza nomntwana bemazi kahle ukuthi akaganile noma akashadile. Uma ngabe bemtshela ukuthi uzalwa abazali aba-right abakade bengena inkinga beyiphethe kahle ngisho uma wakho bengeyena uMahosha, manje wena yini lento le wena osilethele yona? Yezwa babembiza ngoMahosha uMaria. Lalela ke, Allahu Akbar. Ithini yona? Ithi wavele wakhomba umntwana osembelekweni, newborn baby. Umlingo kaJesu lo eningawazi nini eniqala ukuzwa namhlanje. Nina nazi ukuthi umlingo wokuqala uJesu awenza waphendula amanzi wawenza iwayini. Ayikho le nto le, uJesu wayengesona isidakwa. Amsori ukuthi ngiyibeke kanjalo. Vele abantu baphuza idakwa. Iqiniso lilapho. Kodwa uJesu wayengesona isidakwa. Wayengeke uJesu aphendula amanzi awenza iwayini, yena engesona isidakwa bese abantu beyaphuza beyadakwa. Ayikho le nto le, kudlalwa ngani? Ngitshelile ngathi iBhayibheli lakhandela ukuthi lizobulala umqondo wenu. Lalela. Ithi bayambuza mayekhomba umntwana ukuthi hey wena musukudlala ngathi, uyabona ikhanda lakhe alisebenzi. Singakhuluma kanjani nomntwana osembelekweni shehe? Newborn osembelekweni. Bathi hayi wena udlala ngathi wena. Singakhuluma kanjani nomntwana? Kepha nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Singakhuluma kanjani nomntwana osembelekweni, newborn? Okay? Subhanallah. Lalela. Qala inni abdullah. Kuphendula yona inkunzimalanga lefika emhlabeni. Lalela ukuthi thini. Wathi uJesu, ngempela ngiyinceku kaAllah, mina ngiyisigqila, mina ngiyinceku kaAllah. Kukhuluma umntwana okuphi osembelekweni. Akathi mina ngingu-Allah. Akathi mina ngiyindodana kaAllah. Uthini? Ngiyinceku. I'm a servant of Allah. Atani al-kitab. Unginikezile incwadi. Newborn baby usekhuluma ngencwadi. A miracle. Subhanallah, a mujiza. Allah ubonisa ubukhulu bakhe. Okay. And then uyaqhubeka. Wajalani nabiya. Wangenza nani? Nesithunywa. Wangenza ini? Isithunywa. Akangenzanga uNkulunkulu. Akangenzanga indodana yakhe. Ungenze ini? Isithunywa. Right? Uyaqhubeka. Wajalani mubarakan aynama kunt. Allahu Akbar. Futhi ungenze ngabusiseka noma kukuphi lapho ngikhona. Allahu Akbar. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allahu Akbar. Futhi unginqumele ukuthi ngithandaze, wanginqumela nokuthi ngikhiphe imali yabampofu, ngisize abampofu as long as ngiyobe ngiphila emhlabeni. Allahu Akbar. Sala waz zakat. Umthandazo nani? Nemali yabampofu. Uyaqhubeka futhi. Wabarram biwalidati. Allahu Akbar.
futhi ngibe mnene kumama. Uyamuzwa? Hayi kubaba, kubani? Kumama, kumzali wami, kumama. Okay. Futhi akangenzanga ukuthi ngibe ngodelelayo ongabusisekile. Allahu akbar. Walam yaz'alni jabbaran shaqiya. Akazange angenze ngibe yini? Odelelayo, umntwana odelelayo, ihlongandlebe, umntwana ongalaleli noma ongabusisekile. Allahu akbar. Uyaqhubeka uthini? Wassalamun alayya yawma wulid. Futhi ukuthula kube phezu kwami ngosuku engazalwa ngalo. Allahu akbar. Wa yawma amut. Nangosuku engifa ngalo. Allahu akbar. Wa yawma ub'athu hayya. Nangosuku engifuselwa ngalo ekuphileni. Nizwileke bafowethu, uzwile mfowethu? Lona uIsa, indodana kaMaria, hayi indodana kaNkulunkulu. uAllah lam yalid, akazali, walam yulad, akazalwanga. Endalweni yakhe walam yakul lahu kufuwan ahad. Ayikho into efana naye endalweni yakhe. Okay? Singena manje eBhayibhelini. Ngivule uJohn 17. John 17. Okay. Lalela ukuthi uthini. Verse 3. John 17 verse 3. Nayi Sheikh, yayibona? Verse 3. Bona kahle. Ukuphila okuphakade yilokhu. Allahu akbar. Eternal life, Sheikh. Mawufuna ukuba ne-eternal life, uphile eJannat, eparadise, ingunaphakade. Nako kumele ukwenze. Lalelani ukuthi yini okumele uyenze. Okay. Ukuthi bazi wena uNkulunkulu wedwa. Allahu akbar. Sheikh, bazi bani? uNkulunkulu yedwa. One, la ilaha illa Allah. Bazi yena yedwa, akekho omunye. Amazi kabani la? Amazi kaYeshua, kaJesu. Uyazifaka yena la. Akayifakile. Akashonga ukuthi bakhonze wena, bakhonze nami. Uthini? Bazi wena uNkulunkulu wedwa. Right? Oqinisileyo. Allahu akbar. Lalela ke Sheikh, ithini manje la? Nonjani? Ifunde Sheikh ithini? Nonjani? Yeah. Onjani? Bazi uNkulunkulu yedwa nonjani? Nomthumileyo. uSheikh uneproblem yamehlo. Okay? Akafakanga izibuko zakhe, yabona izibuko azikho. Akaboni kahle. Bazi uNkulunkulu oyedwa nobani? Nomthumileyo. Amthumile. uJesu uyini? Uyisithunywa, my brother. Nomthumileyo. Ubani lo omthumile? uJesu Kristu. Kusho yena ngomlomo wakhe. uJesu Kristu. Onamehlo uyabona, onezindlebe uyezwa. Akusho thina. Sifunde kwiQuran, sesifunda manje eBhayibhelini. So nina ke enithi uJesu uNkulunkulu, sitsheleni ukuthi nikuthatha bloko. Nina enithi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, sitsheleni ukuthi ngamapha amagama, ngayiphi indlela. Ngoba sifunda incwadi la ithi noJohn naye wadalwa ngokaMoya oyingcwele. Benikwazi lokho? Yes, isho njalo. Athi ngibheke masishane Sheikh ngibona ukuthi ngiyayithola. Ila kuLuka incwadi yakho. Athi ngibheke masishane ngibona ukuthi ngiyayithola yini. Ila kuLuka. Ila kuLuka. Subhanallah, ngitholile Sheikh naye. Subhanallah. Luka 1 verse 15. Nina ke nithi uJesu indodana kaNkulunkulu. Vumani ukuthi noJohn indodana kaNkulunkulu ngoba uJesu noJohn badalwa ngendlela efanayo. Bengingakwazi lokho Sheikh. Ngikutholile kuQuran naseBhayibhelini na. Lalelani ukuthi thini? Luka 1 iverse 15.
ngokuba uza kuba mkhulu emehlweni enkosi. Allahu akbar. Akasoze waphuza iwayini. uJohani ngeke enzeni aphuze utshwala, uphuzo oludakayo nophuzo oludakisayo. Uza kugcwaliswa ngumoya oyingcwele. Allahu akbar. Lalelani, ubani lo? Asikhulumi ngoJesu la, sikhuluma ngoJohani indodana kaZakhariya. Na ingilosi ithi nje uzogcwaliswa umoya oyingcwele esesesiswini sikanina. Allahu Akbar. Same applies like uYeshua, uIsa. Umoya oyingcwele kuphi? Esesiswini sikamama noJohani ngokunjalo. Khulumani ke emaKristu nithi uJohani nayo indodana kaNkulunkulu. Nanku umbhalo uthi naye wagcwaliswa umoya oyingcwele esesiswini sikamama wakhe. Khulumani ke nethi nayo indodana kaNkulunkulu. Anginisoli bafowethu. Sheikh, angibasoli. uAllah uthi Qur'an ize emhlabeni yukhrijuhum minadh-dhulumati ila-nur. Ukhipha abantu ebumnyameni ibalethe kuphi? Ibalethe ekukhanyeni. Labo uAllah athokozile ngabo, abavikelwa uAllah. Angithi yabona. Kodwa lawo bantu labo walladhina kafaru awliyauhum, lawo bantu labo abangani babo yini? At-taghut. Banabanye uNkulunkulu, banabo Sathane, bakhonza boSathane. Bona babona ngani? Yukhrijuhum minan-nuri ila-dhulumat. Bakhipha abantu ekukhanyeni babadonsele ebumnyameni. Allahu akbar. uAllah uthi Sheikh, uthi lawo bantu labo ulaika ashabun nar. Lawo bantu labo bayithando zomlilo. Sheikh, lawo bantu labo bayini? Bayithando zomlilo. Hum fiha khalidun. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Uthi Allah lawo bantu laba yini? Bayithando zomlilo. Hum fiha khalidun. Bayohlala kuleyo mlilo loyo ingunaphakade. Sheikh, ingunaphakade, ngeke baphinde baphume. So my brother, siyazama ngendlela zonke ukuthi abantu bakithi bavule amehlo, bavule ingqondo, uAllah abakhiphe ebumnyameni abalethe ekukhanyeni. Bangalandeli abantu ababasusa ekukhanyeni bakuphi? Babadonsele ebumnyameni. So onamehlo okubona uyabona my brother, onendlebe zokuzwa uyezwa. Sengathi umdali my brother angasivula nathi amehlo, asivule ingqondo nathi sibambelele eqinisweni thina, iqiniso eselifikile kithi. Sibambelele kulo ngamazinyo omhlathi. Usho njalo umprofeti ukuthi iqiniso maselifikile kuwe, bambelela kulo ungabusayeka ngezinyo lomhlathi, hayi leli laphambili, ngoba liyaphuma leli laphambili njengoba wabona eseshoda nje ayaphuma. Kodwa kunzima ukuthi kuyophuma lela lomhlathi, mancane amathuba. Bamba ngalela lomhlathi, ubambelele iqinisweni kanje Sheikh, ungabusayeka. Sengathi kumdala angasipha amandla sonke nabazobukela le video le Sheikh, balibone iqiniso, lifike kubi iqiniso, libavula amehlo, libavula ingqondo, baphume ebumnyameni bahambe eqinisweni. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.